ayifisi uyishiye uye phezulu. If you want to win, mawufuna ukushawa step number 1, make sure unomoya accountability. Ngabe yenza yikho, ngabe ikhetha yikho, ngabe sifika ngaka, ngabe sikuphe kanje, ngabe sinazinkinga ingaka. Indoda eyodwa nti mina engenawo uAdam. Engenawo enegama ungafikanga la ufuna ukuya khona up until uzu excel la ukhona. I-excellence yala ikhona izokubeka la ufuna ukuya. Some sisters say higher grade, maybe standard grade, no lower grade, let's do this. Okay. What's me? Mina yabona lento ka loku yini uvuka mzansi lokho esikwenza kuseni. Akazi i-breakfast bani lento esithi kuseni. uNkulunkulu ufuna ukusisa overseas, ufuna siqoqa umhlaba. But sizoqala ngehlanzana. Bese kuthiwa ke sibabone ukuthi ba ama-servants noma ba ama-celeb. Bona abantu siyakwazi ukubabingelela. Siyakwazi ukuhle njengoba sesiyingqenya. Ngalo 6 minutes. Unkulunkulu abagcine kulo 6 minutes baze bafe bese la kulo. Nangitshela imention yakho ama-millions akho already but ubulawa ukuthi uphakama ngale nto lencane nayo. Wakubona umuntu ephakame ngenalutho aphaka abe nesicefe ngoba engathi ungazi ukuthi unani. Excellent. Safundiswa udwiqasha uI integrity. Sithe uA yobani accountability. Sathu I sathu I ungizwa kahle uI ka integrity simthwine no character. Abazi bathi when wealth is lost nothing is lost. But when health is lost at least something is lost. But when character is lost all is lost. Ungcono umuntu ontshontshelwa imoto kunomuntu ontshontshelwa isimilo. Yabona yonke imali abagrobhe yona into ekulahlekela incane ngento sazoyithola. That is why bethi when wealth is lost nothing is lost. Ungabolwa nomuntu ogrobhile. Lento ekuphuca yona incane ngento sazoyithola. Abantu abakuhlebile bancane nabantu abasazokungcoma. Lento ekulahlekela incane ngento sazoyithola. When wealth is lost nothing is lost. That is why umlungu wamkhomba ngesibhamu edrive imoto uzathi ngishukiye nongone ethi mi umuntu wakithi uthi ngiyophuma ngifile. When wealth is lost, nothing is lost. Oh, is why ngicela uze kuloko ngiyazihlulela. Ngakho izobona uJesu. Abantu bangibona ngiyi-multi-millionaire kanti nganikela ngey'ngane zami kuze ngibe top. Yonke into oyinikezwa uNkulunkulu engathi ungayishera nabantu kodwa into oyinikwa uSathane engathi ungayidla wedwa. You know, God is very clever. uNkulunkulu is so wise. Kunomuntu ohlala emthondolo, hleli nonkosikazi wakhe badla ikabishi ngongathi badla ipizza. Lo mthondolo bawusebenzela bawuthi